Ubuholi be-ANC kuzwelonke buhambele KwaZulu-Natal ukuzohlola isimo seqembu kulesi sifundazwe nokho buqale ngokuyokhothama esilweni samabandla. We thought that in different regions across this province we'll be meeting with the chiefs, nenduna, and we then had to make a turn to do a courtesy visit to the king. NgesiZulu kuthiwa besizowotha isilo, ngeSixhosa besizokhahlela ikumkani. Sekuphela amasonto kunamahlebezo ukuthi ANC ifuna ukuhlakaza ubuholi bayo kulesi sifundazwe. Lokhu ngenxa yesimo seqembu kulesi sifundazwe kanye nokungenzi kahle okhethweni lokuchibiyela. Phezukwa lokho lesi sifundazwe sineyinkinga zokuholwa kwesifundazwe. Ukubhuntsha kohlelo lokuthunyelwa kokudla ezikoleni ngenyanga edlule kuyinkomba yalokhu. Obviously, we will look into the performance of the African National Congress in terms of the province, from the point of view of by-elections, performance of the ANC in terms of governance, and so on. So we'll get all that feedback, and on Monday, the National Working Committee will meet. Kepha umbalula ukugcizelelile ukuthi akukho ezinhlelweni zabo ukuhlakaza ubuholi besifundazwe ngemva komhlangano ezobanjwa kulempela sonto.